Nalana kumaskandi ngiyibone ngathi umaskandi uhlaselwa into efanayo yabona. Lezi ingoma lezi ezisho noNjoko noScebi lokuthi sishaya ingoma engena kubantu. Lezi ingoma hayi ziyangena kubantu but ayihlali. Ayithi ngenile into besiyahlala phela abadoda. Hawu. Zimi nje lezi ingoma lezi ezifana nalena ka ubani lomfana lona utencane nje ade ekhiphele ethi umathandana okwenza nona sekuphelile ngaleyo ngoma. Omaganga bathi umswarelo uphelile manje ngaleyo nto. Lokhu njana navigator ngathi ujola weda sekuphelile ngaleyo nto. Khona le trend nje ethi ngimalavu ngifuna ukubona kuphelile like ziyangena zona kubantu mara like ngiculela uTikTok nje manje yabona. Umculo wenu usiyefana nepiano ingoma ama-trenda yamaviki abemabili kuphele ngayo ungene like nje mawungathi uyabala ingoma zepiano uthi ziba ngake enyakeni nawe awazi. That's why ipiano ngasoze lanqamula unyaka ngoba ingoma yakho ayihlali yabona. Ingoma yakho nje ayizinzile ayinayimpande. Nathi kumculo wethu uyakutheni ufane nepiano mawubhekile. ONjoko nje abathatha isinqumo sokuthi bazokwenza lolu hlobo lomculo kuzobaphoqa ukuthi bekhiphe inyanga nenyanga. Njoko mawukuthi ubulinde ukuthi ukhiphe ngoDisemba ayifana uzoyibona ufana noba uyekutheni ufane noCevuzi impela ngekutshela. Wena kumele ngabe ukhiphile ngoMay noma isingle nje just ukubamba abantu ngoba akuhambanga kahle ngonyaka odlule yabona. Bekumele ngabe ukhiphile emkhaya kodwa ngazi ukuthi wenzani uzenze okhuzana nomthandini ulinda kuze kube uDisemba hayi ngeke ufike kulelo siko. Khipha inyanga nenyanga wena umculo wakho ukuphoqelela ukuthi ukhiphe inyanga nenyanga ngoba ucula nje le mculo wenu ufana nepiano into emuka nomoya. Yes iyangena kubantu ngaleso sikhathi bathi kuphele ngiculela uTikTok.